omaskanda radio that makes you happy. abakhuluma Intezo. Hello everybody. Thanks very much. I'm really honored to get this opportunity. Thanks also to everyone. You understand? People no shit lo. Uyabona? Is sebenza ngeZulu. Umaskandi uzoyilahla taste. Uyabona? Dlala nje uJoja ngithi wena uphila usebenza ngeZulu. Dlala amageba kulele phansi. Uyabona? Uma ukhuluma amageba. Phesha ngisona ngalo in public. In front of abantu. Ungalenzi futhi uyikasheba. Sikwazi ukuthi ngiphume ngoba lento yena ikabibika amadoda ngoba bathi sebesona bathemba usuyaphithilisha yabo asifunike lokho ke thanks me later uhlakaniphile nje uzophupha kunyathela ibongo Ngiyethemba uzwela laphana ke igcoma Elisha elixoyisa laphana amajongo mayelana enokukhuluma isingisi ke laphana ke angifuni ukuzwa ukuthi wena mhlambe luthino lakho ngalolu daba mhlambe ulithinta laphana indaba ekhulunywa egcoma Elisha kanjalo amajongo laphana akhuluma isingisi ukuthi ngempela azosiphuphisa hlala laphana ke ku comment section ungixoxele kabanzi ukuthi uyahambisana yini novo lo gcoma Elisha okanye mhlambe awuhambisani ngaleko lokho nganza kwethu angizokumoshela isikhathi kodwa ke ngiyakuthembisa ukuthi sohlangana futhi ku video elandelayo ngesikhathi esilandelayo kwakho nje ukuthi usubscribe bese laphana uya laphana ku Facebook uyongilandela ekhasini @radionkezo nisiphathe kahle nibe nosuku olumnandi ngithanda kakhulu.